Hey wena awubazi umzimba. Ngithi awubazi umzimba. Tshela yimini. Mina ngiproduct ya 15 years ka first year. Mina ngaqala isikole ngina 15 years mina. Uma uthi wena isikole siyakwehlula kanjani ngoba mina ngaqala ngina 15 years. Ngaqeda namhlanje ngise varsity ngiphethe ama degree awu2 ngisala kama margin 15 years ka first year. Bafethu asingawalahlini ama opportunity. Uma uthola opportunity nithi yokufunda ngicela ukuthi ufunde mntanami mfowethu funda. Yazi ukuthi ngelinye ilanga lo mfundo leyo bafethu lo mfundo leyo iyokwenza omunye umuntu ungakaze amcabanga bafethu. Utshela umuntu owaqala isikole na 15 years. I have a degree and an honors. Currently I'm busy with my master's degree. Yabo. Umuntu ona 15 years waqala isikole first year grade 1 utshela wena kuyenzeka bafethu lala ungayinaki age be a person who is motivated by his or her dream bafethu kuyenzeka kusamini. Yabo currently I'm busy with my masters eminyaka neza futhi ngizobe ngolanda lesithatha ibhanti kuphinde futhi bafethu sezaqhubeka mina ngifuna ukuthi ngize ngithola ibhanti elibomvu because my dream, I wanted my name to have a title bafethu. One day I want to be called udokotela. Ngifisa ukuthi nomuntu okhubazekile ofana nami asho ngililanga ukuthi nami ngiyoba udokotela njengosipho sethu because he managed to did it while aqala late esikoleni but because wangena ne-purpose bafethu this is why lapho sipho sethu usangakwenze nawe kwenzeka kuyenzeka ayingamlingo be a person who is driven by his or her dream bafethu. Sho mina ugatsheni yabo kuyenzeka impilo injalo idinga ukuthi siyincenge. Uma sincenga nje slowly by slowly but surely you will manage to do everything that you want. Kuyenzeka utshela mina ugatsheni kuyenzeka.